Sabatha maybe away. Isandulelo sesabelelo somthandazo weSabatha. Isabelelo sekumbuzo izizukulwane. Sekumbuzo uzini inkumbuzo. Sesifikile kulomzi wemanga owazomnikazi wawo kuphela ukuthi wawehlisela emhlabeni ngoba ufanele wenzeni yena waziyo thina sazi lutho. Sizocela ke ukuthi labo abangaphakathi uhamete ingcwele inhlayisuthi izuthi ngabe yembethe kahle yini kwenzeka ngenye yakhohlwa ukufasa inkinobho yokugcina phezulu ngoba kuwumthetho ukuthi umuntu uma esenkonzweni inkinobho yokugcina ifasa angavuli nje. Amen. Sesizongena ke ngogodla walenkonzo yeSabatha kuba sihlambulukele imindeni yethu lokho esithume khona ukuthi sithini la kulomzi. Ngakho ke kuzothi laba bazokhuluma umuntu uzothi ngusibani wakwabani endaweni ethile ngaphansi kwenkosi ubani abese hlale nabe awakhulunywa kamanga la ikhulunywa into ozoyiqamanga wena ukuthi ngifisa nami ukuya lapha lokhuluma ukuthi ushinto ngazange ngiyithume shona into ethunywa bakini ngasho ungashinto engeyona bonke abantu abangakabalaleli ukhuluma into okungeyona. Amen. Ngakho ke esizokucela ukuthi umanje ngihlala phansi uma abashumayeli bephethe indaba yibona kufuneka basukume ekhaya nabavangeli mabephethe indaba yibona bazosukuma ekhaya nabakhokheli mabephethe indaba yibona bazosukuma ekhaya. Hayi ukuthi sekukhulume bonke abantu kuyima umshumayeli hayi nami ngicela ukukhuluma cha yibona nje kufuneka khala nje uma ngabe ngiqala ngihlala phansi ahlabelele agukho umshumayeli ahlabelele noma umvangeli noma umkhokheli ahlabelele mase kufika umbhobha nqamuke abese hlale endabeni. Amen. Base ngabathathu ngapha ehlayisithini baye bathathu ngapha kuDamengwe. Lokho ke bazokwenza njalo bonke labo bayokwenza inkosi yobabusisa. Amen. Uzithi igama lakhe ukuthi ngusibani wakwabani bengishilo ukuthi usibani wakwabani endaweni ethile ngaphansi kwenkosi bani bese hlale endabeni. Amen. Amen. Bathi umshumayeli ukhanyile eshongo enkosini uNkulunkulu igama ke lethempeli kuyikhanyisana. Bantwana benkosi ngizocela uNkulunkulu ukuba angisukumele wakithi wakhanyile. Ngisukumela abantwana bakwaXaba omakhelwana bami ababanenkinga yomndeni bathunywa la ekhaya kuba kufanele bezohlawulelwa amacala. Uzile umndeni okwaXaba la ekhaya nakho konke okudingeka wafika wakwenza kwathiwa ngeke kulungise ekhaya u1 no2 ngokudileya ke bantwana inkosi kwezinto bebe nengane eyodwa ebiNazaretha ihlalisuthi beumndeni bengesiwo amaNazaretha
kodwa lo mntwana ezalwe indodakazi. Ngokuthi leyo abantwana benkosi into ebuhlungu ezisukumisayo. Lo mntwana oyebalethile la ekhaya ebahola lomndeni wakomalume amsekho. Sithe sibuya kuJulayi enyakeni odlule wayihema. Inkinga ke umndeni obusulwa naye olelothu umhlaba uthi wena wasithatha wasise ekhaya emphefumulo ukuthi siyohlandululwa kanti siyobuyiswa nini singene ekhaya bekhuluma naye umndeni ongasekho. So kuyiswa nini kwaku 23 beku 23 unyaka kanti sobuyiswa nini sisiwe ekhaya kusho ukuthi umndeni usabamba lapha nalapha akuhlangani kuyesinda. Amsekho engithi ngicela ukuthi lo mntwana ngoba namhlanje sebezobalanda lo mndeni wacaba usuzolanda ke umndeni wabo ususa ekhaya ukuthi lo mntwana owabe sehamba sebemthatha uyena endweni Nazareta bamthethelele nomndeni bawuthethelele behambe kahle befike ekhaya kungekho olophazamisa makunenkulumo beyikhulume ekhaya. Amen. Amen. Ngicela baba noFende Dakaza sondelana. Ngoba uFende Dakaza yakhe kwenzeke baba sondelana. Ngiyayithetha inkosi yasekhaya kwaManazareth nyazilezo. Umushumayeli unikwe eHadi. Amen. Ethempelini ebuseni ayibonga inkosi. Bantwana bakaNkulunkulu ngonyaka odlule ka2023 saba nenhlanhla. uNkulunkulu wangithuma ekhaya emphefumulo ngaba nenkani. Ngaze ngavidwa iphara lapha la ngibuza ukuthi uyapi. Ngathi ngiyala iduze ngangalinaka. Lathi uyapi ngithi ngiyala iduze. Lathi phara uyapi ngithi mina ngiyala iduze. Lase lithi hawu kana uye ekhaya emphefumulo. Lase likhombisa ukukhathazeka kakhulu. Ngase ngiyishintsha indlela yami. Ngaye emateksi ngazekhaya emphefumulo ngafika kushoda umuntu oyedwa. Ngase ngigibela khona ngazofika la. Ngase ngifika ngalalela ngaba nenhlamba. Manje ke eManazareta ngithengise endleleni yalokho kwase kuvuka imindeni yasekhabo mama sengiyilethile yakithi. Kodwa indaba engiyigubhele manje besizocela idate. Safika ngonyaka odlule kwathiwa idate ayikho kanti uNkulunkulu uyangisiza khona ezinye izinto ezasezilungiswa ngingazi mina. Sekufika ke manje isikhathi sokuthi sizolanda imindeni yakithi. Sinikewe ke usuku lungo-April ngomhla ka4. Ngifuna ukukhuluma indaba yasekhabo mama ngoba ngabaxoxa abantu basekhabo mama seze ekhaya emphefumulo nembuzi eziwu12 12. Sekufika umzala wami uthi kufikile isibonakaliso kuye uthi ubona amajuba afike ekhaya afika ahlala ekhaya. Uthi mayehleli lamajuba mayethi uyasondela asephenduka abantu base bezichaza uthi athi lamajuba uyasibona yini ukuthi sibahle kanjani mase sigeziwe ekhaya emphefumulo. Amen. Bese lithi leli lingijuba mina ngiwusibanibani wakasibanibani kaGida. Lelinye wonke alichaza ukuthi mina ngusibanibani wendlu ethile mina ngusibanibani wendlu ethile kaGida. Nkosi kusisele nzwi. Amen. Lo khuluma abantwana benkosi ucele entabeni zaseHighfields ngaphansi kwenkosi uDlamini ematsheni ayisithupha elithi zimayibonga nkosi. Bantwana benkosi kangiqali ukukhuluma abantu futhi ngijwayele ukukhuluma kodwa khona indaba ethi ayiyangithi ngithintayo angiyikhulume le ndaba kufanele ngabe ngayikhuluma ngesontweni endlulile ngangafika lapha kodwa le ndaba iyangiphusha le ndaba abantwana benkosi. Ufika umkhulu wathi kimi mntanami njengoba mntanami wawubona umkhulu wakho emoyeni ebhaxe umkhonto ephethe umkhonto ngesandla wayeyimpi kodwa ufuna inqoba le yimpi. Lo mkhulu angamazi bantwana ngoseke ngiyamazi. Lo mkhulu uthi umkhulu ukhokho wabo uthi umfungele lo mkhulu loyo. Ujwayelwa impi eyomzinto namandiya
umbuso ngoba yena ezokuhlula kodwa yena uyanqoba impi uzuza wethu ekhaya umphefumulo uthi mntanami into yinkinga njengoba njalo usipasile emanqweni asikhona emanqweni lo muzo semanqweni awuvalwanga lo muzo mntanisuka khona futhi ngisukana kahle khona nasuka kambi uthukule inathatha ngahamba kuhlungu namanje stay kahle namanje kuhlungu namanje wasubuza umbuzo wami ukuthi lokhu wayethatha ngomkhulu ngangithenga ngimncane bengkhula ngala naye ngimncane ngikhula kodwa wayifukanile uthakatha ayisabathi imndeni yakithi ngayishisa inhliziyo ngoba ngempela ngempela imndeni leqinisa amakhaya umndeni amnika umuntu engesanga lutho singamuzonda wajesa muzonda umshonisa muzonda hayi bandela nkosi mawuthi awuyibona indawo losawafika la ekhaya wasuthi la ekhaya awuyibona kahle ungahlala ekhaya ngoba lento idinga thina sesizothela amaqala thina uthi mntanami yacela mntanami uhambe uvala umuzi lo muzi sesibona uvaliwe ngamuzi njalo sasuki khona losikhombisa lapho ulikhona enyuke yisha njengamanje ucele wazwatha Thixama enyewa umkhulu wasemndenini kodwa umama sebayeka nami ethufuni yami minikwama lezo zikhwama lezo baneziphuma izulu wayebulela abantu eqeda abantu ngezulu banika abantu abaqeda ngezulu namanje sabaqeda phekona uthi mntana misingi musathi sathanda imbuzo uthi singi musathi ekhaya nami okuyona mbuzi ezosigeza ikwazi kodwa akuyona namanje lena bathi abantu bebona bethatha imndeni ukuthi bethatha siyithatha imndeni ukuthi bebona emindeni ithatha hayi umuntu majaninda bakhulume bona ukuthi hayi senifanele isithathe ningabathatha abantu ngafoneni bathathe basenze sakhuluma besayixoxa indaba amathamba sathanganiswa amathamba abo ushaka mntangisa ngizothanganisa amathamba ahlukana amathamba ahamba enziza imoto uthi ngizowahlanganisa ngizocela abantu abenkosi ukuthi njengoba sebefike bakhuluma indaba bakhuluma ngayo ngiyacela abantu abenkosi ukuthi sizuphathula umsebenzi bebathi abalandi bakhulume fanele ngabalandi bese balandi bayibongo Nkosi usemizweni yami amen Isibona ukuthi ayithonya zezulu amen amen lokhu maye ubhekisisa abaphilizi olundi endaweni yaseDeni Dalton amen ngaphazu kwenkosi yamantombela amen ngiyaqala ukufika lapha ekalo phefumulo nakhona ngilethwa zinkinga zaleli ekhaya engilakhele umuzi kabamkhulu awakheki kunalokho nginomkhuhlane enganeni okungilethe kakhulukazi ukuphambana kweyidalwa ikhako mama nekhako baba kwenzeka kwendlela kwenzeka ngayo ke ngagcina ngizisongo sababa kanti ubaba wayengenzanga lutho kwangishaya ke lokho kodwa kakhulukazi ukungilethe manje ingane engaphilile iyakhala lapha esikoleni akusafundeki enza grade 12 iyahayiza iyaquleka ishaya ingane izinto zonke nje usuku ngazangilanda esikoleni ayi kuleli viki le bekungafundeki impela ngaze ngafonelwa ngaze ngacela umshana ukhona oyikuba la wamasho athi malume ake siyekhalo umphefumulo uzawusizakala cha nembala kuleli viki ngimfonela usuku nosuku ngifuna uzwa ngale khalo umphefumulo ngoba ingane bengilanda zonke insuku esikoleni sekuyitshe nje ukuthathe ngubeke lapha ayi uma sifika izolo la ngizonqamlela abafoko abathandekayo uma sifika izolo siyaqala ukuzala ngentanda besihamba nomuntu owaziyo uma sifika singenela baba semukele amaphoyisa angihlukaniseke nendodakazi ngoba ilokuzana uyinkosazana emva kwesikhathi bese ngifonelwa unina wakhe ekhaya unina usele nomunye ugogo nje simgadile abesethi sekwenzeka inkinga lapha ingane should igula impela lengane sekwehlishwa ayisezukwazi ukuthandazelelwa lokugula kwayo ekusukelela ekhaya yini na usevela wangena einsukwini zakhe awu yishwa phela lelo ngithule ngikuwe lokhu ngithi mina angiboni mama kufanele kube yishwa ngoba lo muntu uno 17 years amadodakazi ubhuti bakhe angena zonke insuku yena useyimpongo nje lapha ekhaya ngize ngithi mina kulezi insuku ofuna umuntu athule imali akamsekudokotela mhlambe kunemthambo evalekile ngoba
usezokwenza 18 years akuthi ngitovu ngisho kuncane sesiyaqala manje sesiphatheka kwendaba lengane izolo ke wangena insukwini wafuna imama wakhe umama wakhe yakhala manje ingane isezosizakala ngalolu hayza wasesikoleni kodwa uNkulunkulu ngimbonile kule ngane ngoba izolo mase ngithe mase ngifuna lezi zinto zakhona kwenzeka into engakangeni la kwaThempelini wenze kumehloko ukungena kwakhe ngaphakathi ekhalo mphefumulo ngithi kushembe ngiyambona ngingasaqala ukumbona kwathi ngelinye ilanga ngesikhathi seCovid yokuqhatha njengokunqamlela ngesikhathi seCovid sasihamba thina nonkosikazi ngiyindoda eyihlanganiselayo lapha ekhaya iyayithengisela cha kuyaya phambili bekunobaba obesilekelela ubaba Dlamini yasifamba neCovid nobaba Dlamini nonkosikazi kwakunzima ngisho ukuzenwaya uthe evikini ubaba Dlamini admitwa esibhedlela sekuvale umoya kwathi ngolesithathu wahamba ubaba Dlamini emhlabeni sigula ngokufana sizindwane ngokuthi enokwaziyo kwambala umoya uthe ebusuku ngolesihlanu ubaba Dlamini hambe ngolesithathu kwafika ubaba wathi inyanga yezulu kwafika lebusuku ngolele kwathi bantu abamnyama kamathuna amabili kankosikazi wakhe lapha kwathi kodwa ngoba ngumushembe sesile thina boshembe zobaka ixoxo la uNkulunkulu angusisenophila manje ningi ngabe ngayikhuluma ngendaba yakwaShembe kodwa uNkulunkulu emuhleke ethi kosephakani amen uNdlunkulu waseMaqadini ngilapha nabantu bakaMagwaza engibathole sengiyisalukazi kule minyaka nje emithathu noma emine edlule isimangaliso sikaShembe kusho ukuthi uShembe befuna abakaMagwaza baqoqane ngokuba mina bengibiza ungubane kodwa manje singwakaMagwaza silapha nje ngenxa yokhokho bethu nomkhulu nobanibani abebengangenelani ababenamanxeba ezimpini ababezilwa ababebanga ubukhosi nje inhlobo ababethakatha njalo okusho ukuthi ke ngithi nama ngibeke ukuthi uJehova ubenenjongo ngami engithukusile qala ke uma wami ubewuthisha lapha ePhakameni uMiss Masinga okusho ukuthi uma kudala uthandana nendoda eshadile uzuthola umntwana oyimina ke ngifaka lapho kwakungakhulunywa nhlobo yayinyathelwa lonto inyathelo ungayizwa nokuyizwa iphunga ngani na ngoba abantu abadala kwakumele kufike umuntu omdala la umakhelwane siphume thina singane kodwa namhlanje izingane zilalela konke bese ihamba exova nomakhelwane so ke lelo udaba lwami lwathula ngoba ubaba lo uMagwaza wayothisha naye bisho babebonana nomama lapha kodwa ngokushadile yangamvela le ndaba yacasha yathukuzwa kwaze wasegcineni uma waze wahamba ngo-2007 waze wahamba engazange athi phefu angaze ngezwa ngisho phefu kodwa usho ukuthi uNkulunkulu wayenenjongo kwabantu bakaMagwaza ngoba namhlanje sihlangene la ngenxa yami nami ngixakekile emzini wami kaNgcobo ebukhosini singasala ngedwa bahamba abazali bahamba basithela make usele nezingane zomuntu azirecognize njengomama zangiphika ukuthi angena umama wazo kwacaca futhi so ngithi ke namhlanje injongo yami yokuba ngivele ukuthi kwakaMagwaza sengitshela odadewethu ngihamba nabo la hayi bo badadewethu nami ngajela umini wathutha nje umthwalo wakhe wahamba bangcwele ungashiwa ukuthi uNdlunkulu bese ekhaya inkosi Osema Ndlunkulu yebo Ndlunkulu siyacela Ndlunkulu ngokukhulu kuyithoba yes sikhuluma kwakaMagwaza njengoba uthunyile abantu abakutholile so ke ngathi asambeni bodadewethu nani ngixakekile nobani uxakekile asambeni siye ebukhosini bakaMagwaza siyobuza
nangempela ngama Easter sahamba su3 masifika lapha sihambe sifuna saze sathola mabathambanga yafika inkosi yafonela lo ophethe umlando uthi usomlando babaMagwaza sahamba saya khona wakhipha amafayela akhe nangempela sayibona egcineni ukuthi oMagwaza bawela uthukela ngenxa yezimpi baye kwakhe Entsuze mabakhile Entsuze basuka ke laba baselangeni nabo behla beza lapha eMzinyathi sengisho ukuthi ke abantu bakaMagwaza sengathi ngalunga ebusuku ngendlela ebelina ngayo liduma ngayo bekhombisa ukuthi laba bantu bakhona emkhathini bakhona bayezwa bayafuna ukuzohlanjululwa la ekhayeni lemphefumulo lapho izulu lapho imvula leya so ngiyabonga ke bantakwethu uma ngize ngaphumelela ukufika la bafika kudala kanti ubaba akahambe kuhleni ngumkhokheli mina ekuhleni mama Nazareth amen wayengahambi Mkhokheli wami unzima mkhokheli wami baba uyihlo wesende ubani sibongo sakho uyihlo wakho nje wangempela hayi kaMagwaza ngithi uyilongo kaMagwaza hayi kusho ukuthi ke yena kwaku uba uBoy Steven ngubani yeah ngoba ungubani kulungile mkhokheli sicela uNkulunkulu akuphe indlebe uma uNkulunkulu esebapha abashumayela besilula siyabonga ngicela uShembe ukuthi angiphi isibindi ngiqeda ukuvala nokwazi ukukhuluma engithunyiwe igama usebenzile Sibongo Hadladla ngisuka empangeni ezweni lakaMthetho ngithunywe u-anti wami omdala udadewabo kababa odlule emhlabeni ngonyaka odlule ngoMarch uthi kimi ucela ngimiyele ekhaya lemphefumulo ngizokhuluma indaba ukuthi unegazi ezandleni zakhe wathi esemncane engakagani nogana ugogo kuma wakhe uMalanga ogane kaDladla wamthuma ukuthi ehambise ukudla kumnakwabo okuMangqulunga owayegane kaDladla mayehambisa lokudla kanti kunoshefu wakuhambisa lokudla wakudla uMangqulunga wayeseshona ekushoneni kwakhe kwanuka igceke lonke ngoba washona namhlanje bamfihla ngakusasa kuthiwa kwanuka igceke lonke kwaphela iviki elokhenukile ngisho esengcwatshiwe uthi lokho kudla kwakhandiswe uyena manje le ndaba isikhulunywa manje ngoba sebephelele bonke ugogo uMalanga udlule emhlabeni ngo2018 edluleni kagogo yavela le ndaba ukuthi ugogo waba nesandla ekuhambeni kamnakwabo izanyiwe ukuthi belungise kakhulu le ndaba ubaba wazama ngayo yonke indlela kodwa kwangalunga uthi anti enzi ukuthi ngalungi ngoba bezama ukuyilungisela bona ngokwabo kwasemhlabeni manje uthi asize la ekhaya lomphefumulo ukuze uNkulunkulu kaShembe ezobasiza kube sekuvela nobaba ke ozalwa owakhe uMangqulunga lo washonayo uthi yena ekushoneni kama wakhe emva kokuthi esedla ushevu yena wayeseswini wabe secuceka ke wayingcuce eswini uyena lo wayenuka egcekeni benoma wakhe sebeshonile umama lo owadliswayo basekhona bakubo basekhona kodwa abazali bakhe abasekho lo umdlisi yena basekhona bakubo yebo basekhona bakwalanga niyatholana nabo yebo engathi ngani banxuse sizobaweza lapha ekhaya lemphefumulo kufanele benze njani ngoba lo umbulali akayekho vele nje ukubo lapha ekhona uboshwe kubo kufanele kusuka bakubo beze la nabakwalanga yebo ukuzokhuluma lolu daba ukuze kushelezele lo owavumela ngelwa umoya kaLucifer kwaba nomkhopolo wabulala umnakwabo engathi ngabathinta basekhona abazali bakho abazali bami yebo bakhona ubaba ngifike naye ngoba uthi anti angize nobaba ukhona ubaba yebo ukhona ubaba lungile nto yebo usibongile wakathelezi ingane kaNdlela ngafika la ekhaya lomphefumulo ngonyaka odlule usuku lami lokuqala ngifikile la ngathi bangena lapha la khushwa khona amanzi bayiveza abasemzini wami ngase ngiyabika ke la ekhaya ke kwase kuthiwa ke anginikele ukuthi uNkulunkulu kaShembe abaqoqe bese ke sesibenzela imbuzi ke hayi ngempela futhi nganikela kwase kuthiwa ngijwayele ukufika njalo makulehlanu ngihambe kuyisonto
hayi bengikwenza ke lokho ngikwenza lokho nganikela ngempela umuntu kaShembe waqala wabaqoqa ngoba bayiveza futhi ongijabulisa ngoba ngumakoti abayiveza mina kuphela bayiveza nabasemzini bathi bafika isikhathi ke sokuthi ke silethe lezi imbuzi ngathi ngile lapha etendeni phezulu kwafika umamezala wami nomyeni wami wafuka wathi uma asiqale ngembuzi ezintathu ngempela silethile lophela unyaka odlule sayiletha lembuzi ezintathu sekuhambe kwahamba ke uthe nje lapho nje wasekufika abakomalume kakomalume ke manje bathi bacela ngabe beyobahlawulela ngeenkomo ezihlanu amaqala abo bangithengisa ngisathukile wavela u50 rand ngala esinqeleni 50 rand ohlangene kwase kuba khona abakhuluma abaningi ngala esisandeni kuba bathi le sibaningi ngithe ngisabuka lapho bakhala 100 rand la kusho imali 250 base bengichazela ukuthi inkomo iyile u10 rand ngempela bangikhomisa nemvilophu la ngabona khona ukuthi kufika ngiye ebuhleni ngoba basebenza ngifike ngithenga intambo ebuhleni ngithenga amafutha ngithenge lempipho lentambo ngifake ngempela ngakwenza ngalinde ngoba ngihola impesheni ngahola kwadlula usuku lodwa ngahamba ngaye ebuhleni ngafika ngabanikelela sekhambe ngahamba sekufike manje ukhokho ke manje uyike umkhulu othe mina ene uzala othe ukhokho kamyeni wami ufike ngelanga edlule ngithe ngisamangaliswe into kwathi bathi ukhokho bendoda yakho mina ufaka ibheshu ubinini ufaka ibheshu abesethi kade ngahlala emanxeweni ungibiza ngomlobokazi bengazi ukuthi yini umlobokazi athi ngiyabonga umlobokazi abesethi ene hayi thina sitensile thina asazi ke laba ababalekile bangafuni ukugeza kodwa ke umuntu ke imkhuba yakhe kodwa ke umuntu vele kufuneka alazi ikhishi lakhe angazi ukuthi uthini ikhishi lakhe hayi sekhambe kwahamba ke wasekhuluma ukuthi lapha ngela khala kandlela ababona abakhwenyana bahambela kude abakhwenyana kungani na ufuna ukuthi mangabe kukhona into eyenzakalayo lapha ekhaya kandlela abakhwenyana abatshelwe ungatshela abafazi babo kuphela nababaziswe sekhambe kwahamba ke manje kwasekuthiwa ke manje angibuye ke manje ngizovele ngiyifike la ekhaya sekuvela ukuthi manje angibuye manje ngizonikela ngicela ukuthi unyazi konke laba ababalekile abangafuni ukugeza bathi sibangitshela bathi futhi sizobaqoqa njengabantu baqoqile laba abantu sizobaqoqa bazogeza yebo Ibingelele ekhaya elikhulu lomphefumulo. Bantwana benkosi ngithunyiwe okufikile nzuza ekhaya iseshowe ezindophi kodwa ngokuhlala ngise Avoka Hills kuthi empeleni kuthunywe undodakazi wami uvele aphathwe ikhanda emva kwalokho bese aquleke nje i-hour emva kwalokho bese yavuka mayephaphama bese yasitshela ukuthi kade ehleli nogogo nomkhulu kusho ukuthi qhubekeke thina silokhu singanaki uthe kujika wabethi mayese evuka equlekeni athi ubese kukhuluma umkhulu nogogo nomunye umkhulu athi akamazi ukuthi ubani uthi wababona bezongena emzini omkhulu omhlophe beqhuba imbuzi umkhulu lo wayengamazi uthi wayeqhuba imbuzi emhlophe ugogo nomkhulu beqhuba imbuzi nabo bezongena kulomuzi omhlophe sathi masibuza ukuthi ikuphi lowo muzi lo wathi bathi sekhaya lomphefumulo kwayena bengawazi lokhaya ekhaya lomphefumulo sonke singakwazi kodwa ngoba sebefike kuyena basho ukuthi bacela ukuthi sizobahlambulula ngoba bahamba bengezwani benukana kuliwa nalapha bakhona abahleli kahle uthi ubaba wami elibeni lakhe akahleli kahle
khona wazithatha inhlabathi yeliba waganga ngayo wathi fanele ngaphambi kokuthi sibahlambulule ufanele uzogezwa igceke ngoba igceke libolile igceke wathi khona yonke inhlobo yezibhoki khona yonke inhlobo yotikoloshe ngenxa yabantu abagangayo wathi singakhohlwa ukuthi siye naselibeni lakhe mase kuzogezwa igceke ngoba ukuze abephenduke abe yidlozi elihle kuthina. Ngiyabonga bazalwane. Suma nokubingelela bonke abakhona ngaphakathi kwebandla likaShembe. Mina ngumntwana ozalwa yindodakazi yakaMadonsela ngithunywe ukhokho ozala ugogo wami. Ngizalelwe ekhaya komama ngisuka eMpangeni eNtambanani ngokuhlala ngihlala eMlazi ngiqashile. Ngithunyeke ukhokho ngonyaka odlule ngangeza ngokungazi nangokunalo ulwazi kahle wathi ngicela ukuba usiyele eKwaShembe ngathi ngisahlweni ngilalela isibonakaliso wathi ucela ukuba ngiyohlambulula umsamo wasekhaya komama ungcolile ngathula ngalalela wabesethu uma usuhambile mntana usiphathele umbila ufike usinikele. Inkosi ngithekhele bophakama uNyazilezo. Abantwana bahle basezulwini. Siyabonga uMbelinqange umnimandla wonke uNyazilezo. Siyabonga unomthandazo la eNazaretha uthi siyabonga nguye ngabe sekuphekile ngathi ngoba sisizwe zokugcina esisigwaqo zonke izizwe ezithulela kuzo ayi ngoba kodwa izizwe zisehlulile noma zisehlula ngoba zadumela ukulunga ezweni la ubaba noma uNkulunkulu ayibabele lona waphela ukulunga usukela emandulo waphela ukulunga makuphela uyadeka umnikazi ukulunga okambenqanga ukulunga kumbenqanga umbenqanga ushembe uNyazilezo kule mihla yethu amen. Uma leduka ukulunga uzohlala indoda yobubi bese kuphilita ububi ingakho ke isizukulwane sengathi silahliwe ngathi asidalanga ngenhloso kanti uNkulunkulu wayesidale ngenhloso futhi thina nje phithole engemunwe singumama wazo zonke izizwe sinzala bonke abantu abakhona emhlabeni baqhamuka kuthina nje phithole ubuhlungu ngoba ngisho izazi ekhaliphi kakhulu ziyaqashelwa lento uShembe ayilethe emhlabeni. uShembe uthe mayibuka wabona ukuthi siyamthanda kakhulu samthanda esikhundleni sokuqala umbalo wendlela esikhundleni sesibili ilanga lokukhanya esikhundleni sesithathu inyanga yezulu esikhundleni sesine uThixo lenkosazana simthanda ke manje uthaphuthaphu njengoba
ezikho sesihlanu unyazi lwezulu kodwa lefike bebuhlungu uNkulunkulu uthi mayisibuka simthanda siveza lonke uthando abese buka isipilitwala emva kwethu abuka isilile emva kwethu abuka imphefumulo yabazali bethu ekubulayo phezu kwempilo zethu bese kungamjabulisi wayesethatha isinqumo sokuthi akehlise umpula wasezulwini obekezweni lasemaqadini wasewethi igama wathi sekhala emphefumulo wayesethi abantu abami bonke abafuna imindeni yabo noma ngabe yafa ngayiphi indlela yafela kuliphi izwe noma kanjani zihlobo zabo nofike ekhala emphefumulo libabutho kungena kwenu ekhala emphefumulo ungene nabo nani ungene nabo bese siqale sibhunga amacala abo sibhunge ukona kwabo uthi kodwa bonke abantu abamofile bathethelele masebefikile mayibongozi usele ngabi nakuweke wena onganene kwethuna wena okhethiweyo kunomthandazo la uthi Suneleni abathunyiweyo kulomqingo ofana bakaJakobe eBhayibheli mangaphazami ngithi uJohana 5:25 wentela nje amashumane wathixo nomitha isuke egijimana incaphulele yona ngoba labafana bakaJakobe babe iqopha phansi lezinto ushembe sahamba nabo endlini yakubo ngabaprofeti kuze kufike uKristu iJohn 5:25 ungicaphulele yona lempana ngithi ngoba lento yenzele ezweni lakithi ikhona ngicela ushembe uyazi lezwi lafihle umngane wami asusoka mkwazi nokuqonda nokukhuluma nginanele lokukhuluma okukhulunywayo kwazi wakhulunywa nabantu abakhulu ondlunkulu amen njengoba sizocela leNkulunkulu ukuthi masifike esiphethweni sicele inkosi yesizwe sakaMagwazi naye iphawule ngoba ithunywe onjini lapha ekhaya mayibongozi amen amcaphunela kwakithi John 5:25 awucaphule ngiziyonibeka ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona nangu umuzi ubekile uNkulunkulu wathi wathi isikhathi siyeza sesikhona uthuye inkosi ilanga yakhuluma ngalomuzi uthi umhlambulule wakaHadebe wayeno-15 years ngo-1965 uthi wayeno-15 years wezwa indaba yakhulunywa inkosi ilanga yangaxe kube ibhebheni zenhliziyo yakhe yahluma wayithanda le nto inkeneneza ke uthi seyibonile ngo-2017 yenzeka phambi kobuso bakhe uthi inkosi ilanga ithi yathi emadodeni endulo ehleli nekukuhle emzini omdala wasekuhleni ekuphakameni uthi yathi wemadoda mangase Manazaretha mangase uNkulunkulu aniphe iso lesithathu iso lasezulwini nimbulelwe nibuka ukuthi emhlabeni kwenzakala nizosaba ukusuka la endlini la ephakameni ngeke nisafuna ukuhamba niye emakhaya uthi mase niphonde ihlo lasezulwini ngeke nifune ukuya emakhaya uthi ngoba niyobona impilo ukuthi kanti maniphuma la ephakameni nithi qibithe emgwaqeni nohlangana nezidumbi nelephansi nize niyofika emazweni aniqhamuka khona inkalo ngenkalo nithola abantu bedimblizile uthi ngoba okhokho benu emandulo babefe impini bephangana ngakafika abacindezeli amathwabathwa uthi babephangana okhokho benu bengenwa umhobholo leya nkosi yangamafaza neyalapha kaNgcobo neyakabantu bephangana ileyo nale ibele umhobholo uthi ngifuna ukumbuza uthi wangena njalo Lucifer emazweni nasezweni wangena ngasebukhosini ngoba ebukhosini lapho uNkulunkulu ayebeka khona imfundiso yasezulwini nabafana bakaIsrayeli kwakubhaliwe ukuthi uNkulunkulu mayefika emhlabeni uze emakhosini uza konkosi bese fike bekumthetho konkosi ukuthi fundisana abantu ukuthi abahambe kanje uma abantu sebephulile umthetho uNkulunkulu abesekhomba ukuthi ushashazela kanje lo mthetho wayesekhipha inkomo nembuzi ukuthi niyothethelelana ngayo niyohlambulula ngayo niyogezana ngayo ukuze abantu badlule ethuneni bangabhajwa ngezithixo zabo namaphutha abo
bafundiswa onkosi uLucifer ngoba wayazi ukuthi ebukhosini la khona isikole sasezulwini uLucifer wangena khona konkosi wangena ke wayesenamathela ngaba abantu ekuthiwa abaluleki benkosi abakhunkule ababebhila izimpi ababelona izimpi ezayihlasela ezinye inkodi bangena ngakubona undaba ezitha wayethathela kumkhunkulu mayesethela umkhunkulu eqala bonke abesethi yakhuluma idlozi lamanzi lakhuluma idlozi ekhulu lethi indaba ezitha aqothwe ingane eseyikaleni zonina namhlanje kufuneka amabuthu kufuneka amahlwile nembungu kwenza intelezi zokulwa izinto ngoba isihlalo sakho siyanyakaza ayikwazi inkosi ungathuki lapho bese ikhipha izwi ihlaba umkhatho ukuthi akumenye bonke omalokazana abakhulele kulo nyanga baqhejulizisa kuthathwa imbungu kuthathwa imbungu nje kuhlanganise namafutha emkhovu nayo bese kwenziwa intelezi amakhosi angena lelo bhaxa lokuthi ezweni loyizeneso emkhulu bese yadepha umbhenqa base bekala abantu babhubha kakhulu babhubha noNkulunkulu engaseke nethongo mhlawumbe liphume libaleke lesishiya isikolo lithi akwazi ukuhlala uqala usengenelwe umoya omubi kaSathane izwi selibusa ngomoya omubi kanti udlala abakhunkulu uthi kushaywe ngiqinisile ngithi kini sesiphansi boy ngiqinisile ngithi kini Isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo bayabulizwa izwi lendodana kaThixo nabo kade khuluma ngaye abalelo thina umhlaba balizwile izwi lonyazi wezulu bavukile namhlanje bayakhuluma amen kubeka ba abezwayo bayaphila laba bezwayo bayaphila laba bezwile bavukele ingane zabo bazofuna ukuphila ngoba nazi ingane zabo zizobafunela insindiso manje kushembe ukuthi bahambe emhlabeni benjani awujonge ku-28 khona lapha 5:28 ba ningamangali ngalolu suku ningamangali ngalokhu hayi ngalolu suku ningamangali ngalokhu yeah isikhathi siyeza bayabulizwa izwi labo isikhathi siyeza bayabulizwa izwi labo kubeka abayokuthi abalizwile abayobulizwa izwi layo ngaso abangena baba ufunde kahle ufunde kahle mpondini leso sibalo sabantwana baka-Israyeli ningamangali ngalokhu isikhathi siyeza abayobulizwa izwi layo ababulizwa izwi lonyazi ngaso bonke abasemathuneni bathi bayothi abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila abenze ukulunga bayovukela ekuphileni lokho kobethu abenza kahle bavukele ezulwini kaThixo abenze okubi ekuvukeni kokulapha bayovukela ekuvukeni kokulahle nabo baba iningi lokho kobethu abenzanga kahle bavukela ekufeni kokulahle babhadwe ethuneni bathuma thina kunomthandazo lapho uthi bamenyeziwe emathuneni sibabonile bengena emzini wengcwele bangenile ney'duku zabo nabakhuluma namhlanje yilosu ungangithunywa ukhokho wabo okubonile kuthongelelele ngesidumbu sabo ukuthi nangu ukhokho wabo bangenile emzini wengcwele bamenyeziwe emathuneni bavukile bangena emzini wengcwele sihlawulele thina siyakholwa okhokho bethu bahlawulela ngathi siyinhlawulo yabo ukuthi izobathethela amacala basebehlangana ithi inkosi yabo basebehlangana esifokweni babheka izindlu zabo zonke basebebona indlu kayihlo bathi nangu umntwana esimthumayo inkosi yamakhosi esasimcele kuwo uyena ozosihola ulapha ekhaya emphefumulo uthunyiwe uzohola iy'nkumbi zey'zulwane ezavukela ekufeni ezavukela ebubini ngoba zenza ububi zisaphila emhlabeni namakhosi enza ububi esaphila emhlabeni amakhosi ahlele ey'hlalweni namhlanje noma ngabe kuthiwa ahlele ey'hlalweni ezakhiwe ngamalenda kodwa ngaphansi kwamalenda
ububo obugcwele khona obusuka ukhondolo ukuthungethunge kusuka emakhosini asemandulo ayebulala abantu athathe ingebhezi zawa akaphe phezwako agezele phezwako lezo ingebhezi ziningi zithi inkosi ngakulawa inkosi yasekuthini yangithatha ngithwanika emkhohlweni ngihlele emzini wayo esigodlweni sakhe ilokhu iphazela phezu kogebhezi lakho iy'ngane zami lapha zibhizi zihlabe iy'nkomo zithi sikhumbula ukhokho wasendulo wayinkosi simenzela isihlanga sisho umuntu othunjiwe nokuthi oyithuliwe. Ngicela ukuthatha nje kulesihlabelelo esibhalwe uShembe lo mqinqo wasezulwini siwulalele lokhu uNkulunkulu awuloko wayengabedlanga ezinye izihlabelelo ziyisililo ezinye ziyingxokozelo esemathuneni uShembe wayikhopha phansi wena wayezwa ngisho umoya okhalayo ethuneni ihlabelelo samakhulu 22 naye ekhulu 2 naye yeza Nkosi mina ngedwa osezele kaningi uthwayo umasibantwana kulungile awumnikeze nasi isihlambelo ngeke mina ngidlala umajiya mina inkomo zakhe igcona amathapha lapha mina ngibukele njengomphokazana umkhize lapho uthe angilethe umbuko wengane awumnikeze bona la uzoba inkosikazi yoqobo ugani umkhonyana onemhlambi eyinkomo uthwale ngey'ngane anikezwe umlobokazi anikezwe ibulala isihlambelo inibiki ingane into owayingozi yabona bese yaqhuma ivele ngaphandle into owayithatha wayigqiba ukhozo wayithatha wayigqiba liyabona bese lahluma liphepuzele kubona umhlaba ayikho into embuzwayo ayikho into efihlwayo nefihlile mina nami ngifuna ukubonakala ngifuna abantu ngeke ukuthi ngibheke ukuthi nje mina lezo ingane uthi uShembe ayithatha kanjalo ngande kodwa zokuthala ngazo abuye umnumzane esekuya nabafana indukane ezimnyama ongazi noma defa kwengqini abese iqinisa amazumuzi imizi yamadoda namhlanje ingolile kade kusho la dadewethu ethiwa uyogeza umuzi wakubo yibo amadoda ababecupha imizi bethi bayiqinisa imizi beyicuphe ngemdliwa bayicuphe ngamafutha abhile ngamafutha ngenyama yomuntu abhile umuzi ayise liphume ithongo lehlambukile litheqe lihlale zinojethi ukuthatha amafutha abantu azofaka emzini baphuma eqeqe uShembe noma uphuma ithonga uyaphuma naye usala umuzi kuso lusifa uthi uShembe lengozi eyihamba eyibuza eyawele emadodeni ngokuthanda
ngokuthanda izinto ngoba nomhobholo into yokuqala eyahlupa thina njengebishop ubona sinomhobholo nje sesigombe emhlophe angilithothi naso Southwest kodwa kube nomhobholo nje ukuthi unikezeleni umkhokheli ukuthi akavule inkonzo ebuhleni uqaswele lokho nje umzonde umhobholo inhlese yokhokho bethu uma ulimo lwengcwele nenhlamba yokangcwele uma egazi lami impande yami ngengcwele ngeke ngebe nako ukulunga ngeke ngithandi benhle uNkulunkulu ngezela ngisonto akahlabele ngikhona akusasho wena sekucula le mhobholo yokuba ababoshelwe yona ethuneni ngoba iphenduke isithi ushembu saphela ikhala emphefumulo abantu babuka abafana ababekile ithotho ngathi abavulisana bavalisana bamemeza isonto bashanela icele babuka bona bakhohlwa yini ushembe ayibekile ekhala emphefumulo ushembe ubekela ukuthi uzokhuphula leyo nsika ngoba leyo nsika izithixo into encane evimba intonga ukuthi idlule ethuneni bese bebuya nomoya wabo uma bengadluli ethuneni bawuthele phezu kwethu umuntu abotshele ukuthi wahamba emhlabeni ecupha umalukazana ngobe nomona uthi wakwakho umalukazana akabathula abantwana abesethiyana lamalukazana kamnakwabo amdlise noma amcuphe uphuphume izisu mayifike kwendofika aboshwe izulu lomndeni mayeboshwa izulu lomndeni limxosha useyabuya benzeke useyisipoku useyikukhula akasabuyi yena enze okuhle usebuya ungena ey'nhliziyweni zengane uzenze ngane ukuthi khushule izisu ingane zibababulala zenze yonke imikhuba ngoba uthi ngabalaya ngoba bamqoshile ezulwini lomndeni sekushuma umoya omubi maye engathandanga ukuthi umoya omubi uselowedlala ngey'ngane-ke engene igazi engcolile ey'ngane zihanjiswe iy'ngane ziswe ey'godleni zomanje kuthiwa hawu nabantu abadala wena uzobona wena uhola abantu wena uyabona abantu bakuvezela iy'thunzana ey'thongweni ulele bathi uyabona nje mongasuthathele isibonga sami uzoba udle ukanti akhosi wama nazi salukwazi esihamba sohlalela esidinga umbelinqange ngoba ngeke sesisilalishe umuntu wasemhlabeni ngoba sesiwumphefumulo sidinga umbelinqange unyazi yena phela okwazi ukulapha umphefumulo inyama ungayisa kumajiya umajiya adlale ngayo ayifaka amanzi ebhezi ibe njeya kodwa umphefumulo ngeke uze ulaphe umphefumulo awudingi isangoma awudingi inyama awudingi umkhunkulu awudingi majiya udinga umdali wawo ngoba umphefumulo uqhamuka ezulwini ezulwini lasebuhleni bophakama wawusuphi kumbozwa inyama iyedengela ngoba ikubo lenyama liseduze inhlabathi umuntu uma ehamba lela ephelele iziqu zonke zakhe zikuyena inyama ithunzi lakhe umphefumulo uma esahamba wakhama umuntu wamfaka umkhondo noma umfaka intaba uthi kikiki inyama ishoqala upapayi umphefumulo nawe ethunzi selifikile ekhaya isho iy'phendulezizwana ibone la ivela khona iseduze ku ayideleli inomntu phansi iyagcwenza abanye bathi badonse nje phambi kwakho umbelinqange mase isisithele yona yonke imithwalo yenyama ukuthi kidli phezu umphefumulo awusakwazi ukuwela uvela khona ngoba usuthola imithwalo yenyama okhokho bethu abadlanga ngethuneni bavele ngomlomo wethuna mangasi kuthiwa sipromehle siyababuka nje belokuyilunguza balasi nokubagqiba bahlale la babuye ufika ngaphambili kunenqaba ey'nkunkulu zabantu abamile abasendulo abaphambi kwasendulo ababuthanga abayizona babhajiwe la amacala abo imikhuba yabo babhajiwe emgudini wethunela lini ngeke uhambe umgudi wethunela kamajiya owakangwane uzohamba umgudi wethunela lini uye ngaphesha kwethuna ithi inkosi langa indlela ekhaya idlule ethuneni kodwa abantu abadlule ethuneni babhaje iminyaka yamakhulu ey'nkulungwane ethuneni umoya wabo uma ubhaje lapho uyabuza ezweni seduze ezweni uma ubuya ezweni ufika ezweni ukhona thina sinemizimba yethu abesefuna ukuveza afuna ukuyiveza ukuthi ngikhona ayiveze ngemikhuba yakhe ingakho kunomthandazo walotshwa uJembe uthi mhlangelashwayo ngasinda mina ngiyabonga nganiwe mkhululwa mhlathane walashwa lesi sifozi samkhulu ohleli egazini lapho
isipozi sikagogo hleli igazi lakho ayikhohlakela hlaza ngalasha yena nawe uzolapheka uzolajoba inyanga ngubani ululi wami kuphela wempilo wami inyanga unyazezulu yasezulwini mayibonkosi iyona ekwazi ukulapha umphefumulo uthi lo mshumayi uthi lo mhlambululi waselento yathi inkosi langa mangase niphomesha nobona idumbu zigcwele imigudu yonke ehamba okhokho benu bethubeleza bejahana bephangana bebulala beshuredini bezile bedliwe amamalasi ingulube bedliwe amabhubesi bedliwe nalesilwane esingcole kabukabu ethuyiphisi ehlezi zichaza amathe namankentana amankentana amudla kabuhlungu umuntu nesilwane esi uqobhoza amathumbu donsa ithumbu twanpishonele omunye adonse shonele siphathwa izise ngapheli sezilo umphendwe isise sihambayo kanti kuvuka ikhehla eladwengula amathumbu impisi endulo impisi ifika udindilizile ukoko bamshiye enkundleni izalwazi zithethe abaleka zathi ixesha emkendeni zikhulelwe zisewumulukazana endulo zafika zangena emkendeni wempisi impisi yathi mbona yini yadwengula konke ngengane yakhulula esiswini sempisi sebhubesi sengulube namhlanje ngizala abantu baze bathi bayithiwa amagama uthi hawu ingane yasanibana ke umuntu ingulube basho imikhuba yenzayo kanti ingane ivukelwe yithongo eladliwa isilwane esadliwa ingulube ebingizele esiswini sengulube ushebeke ukhanda ikhala emphefumulo ngoba efuna uzokhulula leyo nsile ndala mayibonkosi mayibonkosi ngisho sanga nganzima ukuthi sibavumele kodwa bayifuna ingane ezobavumela ngoba bashula ukuvuma izwi lokulunga besesemhlabeni bathi bahlakaniphile baqoma izwi lomubi uthi ushembe nasemsebenzini wezandla zakho uJehova mkhonze umbuzo-ke obuzo ushembe ukuthi umkhokho wami wayegcoba imithi yokulalisa amadoda wayengamkhonza yini uNkulunkulu nasemsebenzini wezandla zakho mkhonze wayengamkhonza yini ukona indoda kwena ikhonze athi mayigcoba ayibize le ndoda ahlangana ifuna ukuthi yashaya umshati ithumati ikhona le ndoda ayimemeza hayi uNkulunkulu lo mfundisi indodana indoda zakho nendoda yakho uthi ngegama kaJehova abazali bethu bathumana bethuma ogogo bethu bethuma uma bethu abathuma ngegama kaJehova ngoba umtshela ukuthi abona mntana ngeke sihlala indlala thina lapha egcikeni ukhona ubeka intokazi nje awuhambe ephoyini wena sibuye sidle kuye namaphasela akamthuma ngegama kaJehova wangeke abize uJehova ethi ngane ihambe iyonikela ngomzimba baboshiwe namhlanje mathuneni naleyo ngane yathunywa lo mkhuba imfithu nini uhleka uma kanti wawumthuma ubonakala ungawabhekela ubhathe khona awumntana mbuye emhlabeni uyothula lo mthwalo uyasinde ethuneni akuhambeni abuye azothi bese kuba ukuthungethunge lokhondona ithi inkosi langa mayikhuluma nomshumayelo nomhlambululo uHadebe ithi ingane mayikhuluma ekhona uHadebe noFiniyeli ithi ngiyabona abantu abami ukuba ababusa abanbusayo bayasizwa thina boshembe besizothi akwakhiwe indlu enkulu bese kubizwa thina boshembe sibemeze yonke lemphefumulo egcwele lelizwe lase-Afrika siqoqele khona ngoba ithina phela sikwazi ukumemeza imphefumulo iphume isizwe zenyoka iphume ey'fungweni ezazenzile ney'nyoka emgedeni nasemaweni nakuphi ngoba zalwa okhokho bethu ababenza iy'fungo bafunge ngathi athi ngisho inzalo yami iyokusebenzela luSipha phansi empuleni emgedeni emadamini emahlathini kwenziwa iy'fungo nenyoka oluSipha namhlanje sona umthwalo sinayo ongaphumi sizothi kilidi siphe ney'ngane zethu nazo zithwale lo mthwalo ngoba nangu ukhokho wasendulo owenza isifungo noLuSipha wathi ngiyokusebenzela n'inzalo yami yokusebenzela sisebenzela isifungo sakho ngisho sesibona uNkulunkulu sibathi ngomhlobo ngizokuthiwa la eNazaretha sekhona abantu abathwele uyalwa yini noSipha ngoNkulunkulu uzowenzelani lo cha umthwalo akazethula usho njalo ukuthi umntana mphambi kaNkulunkulu hayi abiwa phambi kaNkulunkulu nalemthwalo
ngoba uzomntana mngegaxa uzoyenza phambi kwakho uNkulunkulu. Uthi nomhlambululi yathi inkosi ukuba ababusi bayavuma bengizothi abakho indle enkulu thina boshebe soyikupha yonke imphefumulo siyifake kulendlu bese siyigeza bese ngelanga nise emakhaya noyigcinela imicimbi yayo iphendulwe ngamathongo ingadi imfundisa ukulunga mayibonkosi. Uthi naleyo yabona emguda abahamba kuyo usho inkosi yami lese nizamayo la ephakameni imgwaqo ofulweni kwakuyimguda ebaleke kokobeni bethubelezana befunana ingakho namhlanje imoto iginqa ukuthaphutha okhambeni akathi uzokuthunya imoto kube inhlekelele ufulwe ethize emgwaqweni ukuthi ufuka amadoda. Uthi bantu bami nabona lo mgwaqo onqamu lapha phambi kwasephakameni uthi lapho abantu abafa emandulo bafa la badindiza lapha kwafika abacindezeli basebakumgwaqo. Uthi igazi engathi waphezulu uyagibela ngaphezulu. Uthi bathi mabekumgwaqo abelungu bahlala ngaphezulu komgwaqo imphefumulo kokubeni. Uthi bahlale benyathelwa amabhasi ney'moto baze bacasuke bathi isikhathele unyathelwa imoto thina. Uthi besuka bameginqa ibhasi bathi asigingqeli ezingane khona zokwezomboza thina ngegazi lazo khona soba ngaphezulu thina sibe ngaphansi sokuphumula. Uthi lezi imoto bona igcwele kanje abantu bami kusuke kuyibona bayichithela ukuthi lesikhathi iphuma igazi elimboza bona bese bephumula bathi nani nizobona phezulu. Uthi kambe nani iminyaka ncunuke mphinde futhi iginqe izizukulwane zenu. Uthi bese kuba uchungechunge abantu uma befela njalo befela imasi befela empini babe yohlasela ngapha bapho badindiliza ukhona umuntu ozohlala ekhaya afele egcekeni ekhaya. Angithi namhlanje mangase sisedela abantwana abantu ababika usizo wabo u99% uzothi zobika ukuthi umkhulu wami ithunela kadolwana ugogo wami ithunela kadolwana izothola kanjani kukhona abantu abafele empini bangathola badliwa izilwane bathola isinzekana abatholwanga phela ubazophuma njani lokho abantu abatholwayo lapha egcekeni bakhipha umuntu bamulele ngaphandle. Ushengo sakelikala imphefumulo ukuthi simthume lo bathiwa uthumekile wakithi ebuhleni bamaNazaretha siyamthuma ukuthi inkosi sicela ungene emalibeni ungene isinzelwane ubathungathe njengoyingcwele ubabuthe ngegalake namandla ubathanda umhlana kubani ubalethe ekhaya emphefumulo ubabeke ngey'gcawu zabo namacala abo nkosi nokufa kwabo uwathethe amacala abo nkosi uphunge nabo nkosi bonke nkosi bathethe icala labo ngayibona nkosi uyakwenza uNkulunkulu unganusaphezulu phakathi. Angeke kushemba sihlabelelise umhlabeleli insuku ey'ntathu siyaphezulu intaba yenqumo ekenani athi umsaphezulu phakathi ongani uJehova waNazaretha ngoba elungile umsaphezulu phakathi ahlalisele into engekho engenawo umusa unomusa udinga abantu abawufunayo umusa-ke odingala ukuthi ushembe nginiphile iy'ngane zenu nazi iy'ngane zenu thungani zona sithunyiwe abantwana abahle la ekhaya imphefumulo mayibonga nkosi ukuthi sizomelela bona. Ingakho sinuso lapha esangweni ukuthi kuyacelakala ukuthi iy'nhliziyo ziye kuqoda ziye kuba nenkani ziye kuba amashinga ney'honga ngoba labo abantu bahamba benjalo baphendulwa kwaba izithixo zabo zabavimba ethubeni. Ezulwini phela lomndeni ngena ukulunga. Isihonga umuntu ongalungile ngoba akalaleli lo muntu ishinga alungile ngoba alaleli lo muntu njalo. Awuzalanga unjalo wazala wena kuthiwa umuhle ulungile wazi wathiwa ungasanana akazalanga ingane ma uyintombazane kuthiwa ungathi ingilosi ma umbala kuthiwa wazala ingilosi ngobani kwakunayo umbhalo ubuso bomuntu buyincwadi yomuntu ethule ekhuluma ila bonakala khona ukuthi umntwana ulungile bonakala ebusweni babuka ubuso bengane kulungile bese bethi ingilosi ngoba ingilosi sinenkolelo ukuthi ilungile ingilosi ngoba yasezulwini kodwa kuphatha kakhulu umuntu unyaka yamshiya sekuthiwa lengane umgodula abanye bayiqamba igama bengalondile kanti hlekisa kwazi sahlele boyini esasinina esasikhoma ngapha sithi umntwana akazethu umntanami imini enhlephezu wakhe ingane besindindawo bese bethi igama ngokhokokazi wakhe noma ngokhokho wakhe ulondile ngoba hlekisa kwazi sasikhoma ngapha asiyanga ndawo
ushebeke uzokhuculula insile njalo uzofuna ukuthi kulungise lawo maphutha njalo bathethelele nabantu babuyele emndenini baba ngabuyele emndenini bazokufa masingabavumeli bavunyoka ingane abavumanga bona uNkulunkulu esekhuluma lelizwi lesaphila bavunyoka into yenkosi yamaNazaretha uma ngase kwenziwe njalo singabaqoqa thina boshembe sibabuthe sibafake kuleyo ndlu bese begezwa bese bathatha bese kaphola ezweni abanakanga abantu ukusethi ke lo mhlawumbe ufika lapho semdala wena u15 years kukhuluma le ngo1965 uthi hawu ababaza abaningi la impupho sesiza mpupho wathi hawu bayibona ile yakhuluma inkosi ilanga lokhaya isila mayongozi kodwa ke uli izwi abadala lithi incwanga kayibona amaqhiqi uthi Jesu lapha ngiyabonga baba osizwe nomhlaba ngoba ufihlele lo waveza ingane nabantu abaphansi abangelutho hayi ma intellectuals awaboni lutho ithi inkosi uthi ngale nkosazana akudingi ukuthi mufuna iNazaretha uze wazi imaths nescience usho ukuthi ngale nkosazana bazokhumbula babekhuluma inkosi ikhuluma njalo kodwa akudingi ukuthi ube nolwazi lwescience nemaths ubone uNkulunkulu okazi ukuthi nami mina engelutho ngambona uNkulunkulu ngobani ngisho ngithandwa abantu bakithi bese bevula amehlo ukuthi ngibone bangivula amehlo ukuthi ngibone uNkulunkulu yenzeni ngoNkulunkulu ngizomenzana noNkulunkulu ngomuntu omhlaba umuntu phela omhlaba uyaguquguquka bafuna ukuthi ngibone uNkulunkulu kuze ngiyokhonzela bona amen Nkosi siyabakhonzela bahamba bonile emhlabeni ngicela nje ukujabula uNkulunkulu wamangadini lapha ekhaya aliki ihlazo ngiyabonga uNkulunkulu uyiqhawekazi ngoba usabi iqiniso liyankulunkulu umuntu amen kodwa ungibathisa uNkulunkulu umuntu into eziningi ezisiphayo manje ulokuthamboza ngehlahla ngomboza ngesidwaba namhlanje senkingeni enkulu ngokhokho nokhokazi bethu ababemboza izinto ethuneni izibuko zime phambi kwathi hayi akahlula umuntu nje ethuneni akayi uNkulunkulu umuntu olenga lezithixo ngifisa ukukhala ngalokho kafuthane nesenzoma izinto eziningi ezisikhombe emanyeweni njengoba bekhuluma ngazo umshumela uqale lokho nomunye wafakazisa ngendaba semanyweni kuyiqiniso izinto zikhonjwe emanyeweni kodwa unyazo wezulu ukuthi abantu bami sekuyingozi kuye emanyeweni lokuchitha igazi ngoba uthi inkosi yakhuluma phambilini yathi kuzisikhathi lapho kuzozala khona isizukulwane ehlangekezele sothi into imbi sithi inhle sithi enhle sithi yimbi embi sithi inhle sihalasele nala iNazaretha khona iyathuswa manje into yomhlaba iyona esiganisa ngayo iyona esenza zonke izinto le kaNkulunkulu sekusubuke nje ukuthi wena uyafika ke eNazaretha lo sagcina umthetho kanje lo uyafika eNazaretha usho abazalelwe khona omanje bathi right bafuna ukuthatha lento esifika nayo siphuma nayo eminyango engasenzela ngalutho siyayazi siphuma kuyona esenzela ngalutho ingabo sajimo saza uNkulunkulu okhokho bethu basithatha basiposa uNkulunkulu babona ukuthi lezi ngane uNkulunkulu uyibhebhisile sezubonile umhlaba asizise uNkulunkulu ngeke isathengeke manje kuyahlupha usuku umuntu obenenhlanhla wazalelwe ezulwini ufuna ukuphuma yena eminyango Wethetha nini icala ubaba omkhulu wami wayehamba nomqalo wendlela wahamba nomqalo wendlela wayilalela imizizo ayisho umqalo wendlela noma wagcina ukuthi inceke yenkosi sayisi inceke yenkosi yenza ukuthi yena benzanga into ayishilo uNkulunkulu ushemba wayengazele ukuthi azodunyiswa yithi ushemba wayezele ukuthi thina azostopela ukuthi okhokho bethu abadlulanga emathuneni ingakho eqamba ngisho umthandazo oyimbunga othi ziboshwa uzani mazulu uzani izinto eziboshwe njengoba ngazo ngoba umuntu manje sisezweni thina ekuthiwa yi-freedom country izwe lenkululeko wenziwe ithandayo izinto eziboshwa ekuthiwa ziboshiwe ngoba nawe uyizele ekhaya emphefumulo ngoba suthanda
uyena la uthanda khona akekho umuntu okuphi iziphi leziboshwe bakhuluma ngazo athi ziboshwa uzana thina cha ushabazana bethu aboshiwe thuneni ngalezi thiko uNkulunkulu aleke ekhuluma ngazo kodwa abakwazi manje kuyizela sebefuna umntwana ozoya kubakhonzela thina sona amakhola sizikhonzi sikhonzela abazali bethu singamanyusa inabo sigqoke lengubo emhlophe eyomnusa mophamisa iduku elimhlophe nje nokuzwa kuthiwa iRussia no-Ukraine bayala noma phamisa iduku elimhlophe ikhali zibekwa phansi ngoba i-design kaNkulunkulu uthi uxolo ingakho uNkulunkulu ethi asimbathele umzimba wonke ngoba simbathwe uxhaxha lezizukulwane abangini abakonyokulumo kayihlo abakonyokulumo kagogo abakastepfather abakupha baphethe impilo yakho babangisana bathi owethu lo mntwana into ebangwayo ihlambulukile imosekile ushembele ukuthi asimbathe ngoba uzama uzodambisa ulaka phezulu sibheke eceleni ukucindezela amabhunu nabelungu kodwa abantu bokuqala abasicindezela kakhulu yilabo abangadlulile ethuneni abazali bethu amen lithi izwi labadala akhodlozi ladlula ekhaya komuzi ngeke kusuka abakasimamani bazohlupha mina ngoba amajiya uzosuka abamajiya bathungathe esiswini sengulube esiswini sempethu ahambe efuna ingane yakhe awu naye phambi kwaNkulunkulu isumfundisa awuthi ngiyibhindise ngoba ayisinakile thina uyangizwa ngolwesuku ngithi nawe baba uyagamba into khona manje singale khoneni athawu uyaganga wawo uma uthi ubheke uyaphila lo muntu othi uNkulunkulu uyaganga akasasebenza akayedwa lo muntu baze basho abantu bathi ungenwe yini umajiya akakhuluma kanje ngoNkulunkulu hayi sebekuprofetheleke bakubhulela kwethu ungabusaya kubantu uyophuza sebekutshela ungenwe yini ikhona emngenile yini emngenile lesisibozi sakubo esingasibhidise ngoba akasala uleke usemkhulu manje ubezela ufuna ukubamba uNkulunkulu manje usuyithobile zonke itebhisi ufuna ukubamba uNkulunkulu bakuchiliza ngamasibomu ngoba ubanakile futhi thina sizukulwane samanje sokoshwa isibili mangizulalo ukuthi inkosi yanga yakhuluma namadoda yathi ngizoyikha phezulu ngizobadedela bayikhulumela kwathiwa amen ingcwele bayamvumela uNkulunkulu wathi thwala lapha phezulu etafula enhlangazi sekhuluma isibili waqhamuka umoya ngale masele wadlula oshona ngale wayesephakama wathi hayi asazi-ke noma ngizobezwa nimasele khuluma kwathiwa amen ingcwele namhlanje kuvuka izangoma exabanisa imindeni ungenza ngoma uvuke nje ikehla elandomhobhono lithangatha abafowabo kodwa kuba namhlanje ibhedi kwabo maniza kuwena lithanda nami isikhwama sokulapha abakwazi ukutshela iqiniso ukuthi isikhwama sokuthakatha lesi ngathakatha abafowethu ngoba uzosinqaba ngeke umuntu ongazivuma ade sokulapha uyoguqa phambi kwababa uma usathembekile nkosi yamakhosi ukho kwami wathi inkosi ucela ngiphathele ikhwama zakho uzumala athi inkosi kusiza hawu sizukutaputaphu wena hayi yabusiswa ubaba sasikhona ushembe wabona inhliziyo yakho kanti lesi sigebengu sakini sithi nje mawavuma nje inhliziyo yakho yavuma empumelelelo useyobona naye ufuna umuntu ozomnikela lekhwama ziyasinde ethuneni noma singabavumela kodwa ngolunye usuku mawusikhiphe esontweni sibone usuhlele esigodlweni samajiya all-3 kumanje siyavuma uvumiswa ukuxova uhlanganisa amafutha oxamu nofezene namabululu nawo bahamba bevuma kumanje siyavuma behlanga befundiswa ukuhlanganisa otikoloshe namakhambe nayo yonke akekho umuntu ofundiswa esigodlweni afundisa ukulapha kuphela engafundisi ukuthi yona le nduku oyilaphayo isuke iphoswe kanjani fanele wazi qala akekho umuntu ophatha isihlangu madoda induku okuphosa ngayiphathi akethi madoda ngelizwi ingakho wazoba khona isisho sabadala sithi akuphuthe induku ehawini ngoba awukwazi ukuphatha ihawu isihlangu zodwa induku ungayiphathi yokuphosa nakhona-ke lapho ngeke kufundise ukuthi ngabona le eyokulapha ikhanda lomuntu othakathwe ngentulo angeke usufundile ukuthi intulo yasakathi usuyazi ngoba ngifuna ukuthatha umuntu asangana ikhanda fanele ngihlanganise amafutha ey'lwane nentulo impemise yona adunyelwe ekhaya usumthakathi ingakho uma bevuka
befuna uqasha ngokhola bathi siyeleni kushembe tshela ushembe asikezeli kwabo uthi ushembe ligezelwane ikhamba zinomuntu okubulala uma ke zazi ngabulali kwezokulapha zigezelana ngoba intenhle ngegezi intenhle igezelana ngale ukuphilisa nje igezelana iyaphilisa phela bakhuluma amampunge banana ukusitshela ukuthi lezi kwama ababegezokulapha zaseyigcwele oshaya thwi omshaya bande thwi imithi yokubulala ingakho sebethi bafuna kugezela ikhaya uthi ushemba ilahlwe ikwama mayibonke Nkosi hlala ungabavumeli ngoba nabo bayavuma phela bavuma ngathi bambwenqa mawuse paradise uNkulunkulu ekhuluma izwa ikhulumayo kufanele limukela ngako ukuvuma isivumo sebandla mayibonke Nkosi thina sifumela bona ngoba sebefuna ukuyiveza ukuthi sesiyavuma siphuma phezu komntwana saba emhlabeni sasinenkani saqoma okalusiva sesiyavuma Nkosi abese babona uNkulunkulu umuntu othethelelayo uvumayo amen singagijimile siyohlaba emanyweni ngoba inqilo malishiwa siwelishiya ngoba lishisa abakhunkulu bebhokile masihambile uNkulunkulu yahamba fika entshontshe inhlabathi zamalima lezi abese ecupha ngelwane zakhe umkhovu nayo yonke lothi nafika la mhlabeni ilwane Tatu mshumayeli manje yathi hayi wena uzosiphelezela solanda abantu bakithi manje ngatolanda ilwane eseyitushutwa phela ngokanjani bazobuya bezolanda amalima ushembe wafikala emphefumulo ngoba kuna simthumu yena ushembe ukwazi ukungena emalini afika ahlukanise amalumbo nezicuphu namakhubani athatha umphefumulo wakhe mayibonke Nkosi umkhokheli wami omuhle wasekuhleni ubheke izulu la ekhaya ukhuluma indaba enkulu akuyena yedwa sifanele ukuba yilongwe usuwethele kanzima umuntu ondala mhlawumbe bangcono emabhelini magunyiwe uyafumputha uphumele ngaphandle ukuthi phihli mina ngiyambongela ngoba ngibone nentshisekelo umkhokheli enentshisekelo yabantu bakamagwazi amen insipho lemkhokheli ithathayo ngokukhuthalela abantu bakamagwaza ugeza amahlwile ugeza isono samama wakho ugeza amacala kamama wakho umkhokheli oyingcwele ugeza amacala kamama wakho uwayegane kamagwaza ngoba phela ngokwenkolo yakulelizwe umuntu lokubazi ethezilongwe amadoda yakwazi wona amakhosikazi akulelizwe ethezilongwe uyaxoshwa ekhaya akuye nenkomo emhlophe nembuzi azogeza umuzi kodwa lo mntwana uwa lapha ekhaya abe isiboshwa sala egane khona umlobokazi usale ndodeni ukuthi indoda maye inenhliziyo elikhulu ingabusazi imfazi phezwayo kodwa inxoshi makhela lapha emasimini ngoba kufanele akhulise izingane zalapha ekhaya ngoba kwakugada ukuthi ingane kufanele ingane zikhule ngaphandle kayise nonina kwakuyinkolo yakulelizwe mayibonke Nkosi mayethe izilongo ke wayebuya na lizohlala lapha ekhaya mawa abantu abanenhliziyo ethambileyo laba benomoya omuhle kaNkulunkulu babethi hayi ngoba umlobokazi wethu usevumile icala lakhe bafika bakubo bazogeza umuzi abese eqhamuka ubhotongwana lo nisikhosikazi omuntu maye eyimisele naye uhamba akhokhobe aye kuboka amakoti lo gani lathi ngizoze njani ngabe mshaba athi kodwa ngilwela nje ukuthi ngicele isithombo sami engashiya lapha amen sathi siba yilongo ngizocela isithombo sami ngicela nongizwela avele yena ngoba lento ngakhipha ijozi imbuqa ithi awena wathi ubulingqondo kamkami phela babekhothabela abantu bafuthi ngeke sigcine ukuthi babe ngayiphethe kahle okhobokazi bethu mhlawumbe washawasha waphephetwa ngamakhubani kwaziba amadoda ayikhothabela ngankosikazi amajiya nkosikazi ngasimamani obophuka ngimfuna la abesengene emagedeni ahlanganisa amalungu ayiphethe ingane yomuntu inhlanhlatheke ingaboni igcinise lapho unkosikazi bakhe ingakho uNkulunkulu wangena ebuthosheni bamadoda ukuthi ungamxoshi akambona inkomo emhlophe akwazo ezumuza uhlawule mayibonke Nkosi lokho ukuthi angiboze kwakungakona iqiniso ngoba lo mntwana uzohlupheka ake sithi kuyiseke usephendukile
wazi wayishaya sekufanele ayiveze acabangele lesasombe sohlala lapho ngoba phela mawuyilonga ngikhuluma uyinsizwa awukwazi ukushisa impepho ilonga lishisa impepho ngisho ngasana lona lodwa kulowo muzi baphe bonke ayikwazi ukwenza lutho ungcono mhlawumbe wesifazane ngoba ugcine ukhaya kodwa mayekani uzolotshelela khona la ilongo khona umuyise wakhe bengamukelanga ukuthi azoqeda amademeje akhe bamshaya bemshaya bese ebuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ningadinga into engakanani ukuze ningibhedele isongo sami mabe nomusa babize lezenkomo abayithathayo umntwana enzele isiko lokukhishwa ayiswe kubo amen mayibongozi kodwa mangengalo kuyisiboshwa salapha ekhaya mina ke ngiyambongela umbukeli ngoba ukhuthele manje uzothetha amacala alapho atholwa khona hleze leyo nhliziyo yala ubani abembuka kakhulu ngale yathola umasibamani igeze kuthiwa ngalomntwana okhuthele uyena ukwazi usisekala emphefumulo sakhunjulwa mayibongozi ungayezi kokeni sukumpela nje ngakwazi usebenze amen uyenza umbukeli wami incane makuthiwa kuyaphosa nje isibuzaza nawusiphe unami ngiyafaka amakwazi abakezwe abanga bengaphethe kahle nami ngizabakezwe uzomkhulula inkulumane zivile zithi alisula licala kulo mntwana noningi esalisula icala la bengiyabe mbongela ukuthi bona ubuhlungu obuzwayo ngoba ngithola ngitshela kwangeni okukhuluma hleze nalo leli kaka daba yona lokuthi ubonakalisa iy'tandane badusha hleze mhlambe sekuvuka leyo mbanga yokuthi ungakusabanaso isimonyo awungabhekile lapho bheka sibheke wena mayibongozi ukuthi mina ithonge lingiphathile aninayo impi phezu kwami ushengo sesakhela ikhala emphefumulo yokuzolamula izimpi mayibongozi la ngone khona-ke ngiqonde ekutheni kuwe angazi umshumayeli noma uqalile wathi kuthiwa emanyeweni ungasayi-ke emanyeweni embuzi umama khona babili abakhulume ngasemanyeweni mangizwe kahle babili ungayile emanyeweni noma ukhuluma njalo mnikele ukhangizwile khona uthi okuthe abawuvalanga umuzi wasemanyeweni abawuvalanga mase beyamajima uthi hayi wozani ngizoniphelezela mina ngihlaba imbuzi sezohlabela iy'lwane zamajima lezi ey'tushwe lapha egcekeni uhambe nazo ekhaya ubone umuzi ungabusakwenza ukhona umbhenqanga ukhona unyazi lwezulu wena shisa impepho ngizwile khokho ukuthi awuvaliwe umuzi sizowuvala ngoshembe mayibongozi uzothatha umphefumulo nguse uNkulunkulu uNkulunkulu ozokhipha inyonga ayovala lowo muzi ngokekakhe ayikaqeli iy'lwane lezi ey'cuphe lapha kunjengokuthi uJola lokhu kubakho emanyeweni yonke le minyaka amakhulu ey'nkulungwane bashiwo emanyeweni ucabanga ukuthi abakhunkuli bebebuka lelenxiwa belilolozela belenza belihle yini noma yilabo phela isikhule ezinekuthiwa hawu sebathutha lapho sebahlala iy'lwane zosifani bani ngani amanxiwa ilapho khona abakhunkuli bebeka khona iy'lwane zabo ngoba phela endulo abantu ababethakatha babenabo ubuthula obuncane angifuni ungena ney'khwama ezimbi egcekeni wayebeka emahlathini ingakho kuthiwa namhlanje abantu abaya emahlathini athi umuntu hayi kuhambe uyothandaza ehlathini uhambe ihlathi esandla zakho likhishwe ushembe mayibongozi ngoba le usukazi unamehla asezulwini usukazi khona kodwa lelo tsheba amajipu hayi ngobona izinto ebhede ekhaya wophuma uye empuleni wophuma uye ehlathini uyothandaza khona hayi iy'gebengu zakini ziyakudonsa zifunuze kubo ngoba okhokho bethu emandulo lutho unyazi lwezulu babekhohlakele ngale ndlela ukuthi babebuye abanye bawuhlonipha umuzi athi angikwazi ukungena nezikhwama nomuntu onzima kanje ekhaya ayibeke ehlathini inkovu yakhe nayo yonke into ayibeke ehlathini aye khona ehlathini ngoba eyocupha efuna ukugada imizi amadoda abuye esehlikihla igane engene ekhaya ingakho kwesinye isikhathi babengaziwa ukuthi bangabakhunkuli baze babonakale ngoba engavuke ethuneni umuntu uma eseshonile ngathi wayomthakathi babekwazi ukumbona abantu basendulo babengamafilosofi bengamasayentisi ebafundisile umbhenqanga bengochwepheshe beyizingcula bekwazi ukubona umoya womuntu uma usuka phezu kweliba usugoduka babewubheka baqhathanisa umkhathi neliba behlele esifayeni
sekusuku lesathu awubona uphakama umphefumulo womuntu ubheke eMpumalanga bese kuthiwa ugodukile sibantu bamile ekhaya mawubhekele eNtshonalanga kuthiwa uboshiwe ungene emsamo uzwa wendoda wenkosazi umoya wakho uphuma ubheke eNtshonalanga nje ubosheleni khuluma thatha imbuzi ukhulume ngayo bese bekhuluma abantu ngoba bengancwadi ababechana endulo amen ongaphakama uphakama umphefumulo wakho bewugqolozele lapha mase kukumkhathi awuphumi kuthi awuphakathi wethu lokudla uzovuka phakathi wethu bone sebemgade wafuka nemoto zakhe ubonakala ingane yami zanjengani baseqhamuka lento kuthiwa abazala bembethe bese beyisa komanje abadlulisisa uMajiya benze yonke imikhuba kanti icala lakubo lo muntu ovukile wavuka enganeni mayembathi ingane kuthiwa umbethe ingubo umbathi ingane nesigubu sakhe akusho ukuthi engane sizoba namabhizinisi sizoba yonke hayi uhambe Zulu nozibanibani ufuna umuntu nje onekhono lokugeza ingubo ayikho into enjalo mawuvuka umthakathi ehlalekena uzophana umthakathi uvuka uqashe ngawo ngoba umoya wakho uyangandawo awuphumanga ethuneni uhleli la uhleli emlonyeni wethumbi lokwephuma nje ezemhlabeni ufanele kuthethe icala lakhe genzo yena hayi ukuthi ukhumbula athi umuntu ufuna ukumbula ingubo hayi uthi into zami manje ukuthi ingubo angizange ngembule siyodlala oMajiya bawuqopheza nama-social media bazi yonke into hayi kokwenza ukuthi uboye empuleni uyokwenzani manje empuleni uboye edamini uboye enkosheni uyokwenzani lapho ba ushemba kahlali lapho ushemba kahlale ezibeni ushemba kanti bemizi isambe sakhe ushembe manje ukuyishiya uhlale ezibeni nawe izathi iphalesi lakho uNkulunkulu uzoshiya iphalesi lakhe manje awuhlale ezibeni awuhlale empophomeni uyinazarethe empophomeni uyokwenzani ushiya ushembe usekhona manje uthuthukeni unomuzi lapho Mbelma, mayibonkosi. Manje somphula thina manje empophomeni. Hayi imkhuba yethu nje thina boMajiya ayikho into enjalo. Bakuthumele igangini zabo. Uyabona mase ubhulela umuntu eceleni uhambe empophomeni. Ukhona umuntu wakini oyenza ifungo nalezi zinto enjalo. Amadoda ahlala lapha empophomeni emgedeni emaweni ilamadoda aqoshwe ezulwini. Yiphi indoda yaqoshwe ezulwini? Lucy. Wathi shembe wethu ufundisa abantu abahlanu ukulunga siwafundise ububi abahlanu wehla ubhale ngisho eBhayibhelini abafuna izwe uthi wabonakala uSathane eshawa wehla wezemhlabeni angisazi ibala noma uMateyu leyo ncwadi ikhona kodwa ubashawa wezemhlabeni ula emhlabeni ingakho noshembe eshiye izwi lakho wezemhlabeni ngoba uyabona uyasehlula ingakwazi ukuthi ungambizi ngoSathane manje ngothi umubi ngoba manje semphambi wakho uzokuhlula Wacha kushembe wathi kubithi uhamba nathi ngenyawo namhlanje simfanisa njengomuntu angithokozanga nje mina evalikhozi baba inkosi yaMaNazaretha president abayinqumo noma esevala ngoba waye indisilo ethi siyamphika sithi umuntu uze usho nibona inyama ufana yindaba na imoya yethu yabazali bethu ifuna la kuzenza uNkulunkulu ngoba yenzi okhokho bethu ezifungo noLucy ushembe kodwa umoya wakhe uhlezi umusa uhlezi phakathi uma thina banikazi bomzimba usho njalo uthi ngalekoza uthi wena ke umnikazi womzimba usefikile phela kokwakho ngesibonakalisi ngeke usiphilise isibonakalisi kodwa fuku ukuthi cha ngezwe khokhokazi ngezwe baba ngezwe mawuthi unika ikhwama cha mina ngifuna uqala ngibone usezulwini bese ngithathiswa manje ukuthi siyangena ezulwini mabisi thandaza ukuthi cha anike ezulwini lezi ikhwama yini uzoyinika mina ikhwama awungani nazo ezulwini lomndeni kuba umndeni wabayo angithi yabiwe inkomo lapha ekhaya ukuthi sinikeze inkosana indlalifa sinikeze ingapha angithi ifani bafakela ifani egceke lapho umnumzana amen bafakela bakhona sekho ngibaba ifani egceke angithi lapho umnumzana abeli inzalo yakhe athi lokho kasona yindaba namhlanje uvuka ikhwama zinikeze udadewethu oseningane eziwu-15 ayithole ey'bongweni ehlukene bese kuthiwa unamakhosi yini enjani ukungcwele umdlalo lokho ukula wabantu nikeza ingane ngoba ebona vele bengani sebedlale ngabe bayishonisale useyinikeza amafuhlulu iseyonga ingane yabantu iyothi ikhalela ingane eziwu-10 namhlanje tuyihlolela abantu igama lazela imsamo yamadoda nathi sigijime siyakhona hawu
akaphula ukufa uzothatha ukufa kwakhe akashona umhlola uzothatha umhlola wakhe ushembe utazivume abantwana bakhe basezulwini azosukuthulela ithongo baye kuba neduzula babe ngabantu bantwana bakhe basezulwini ukhulumile umshumayeli wokuqala wakhuluma ngendaba ebuhlungu yomntwana obehola umndeni siyamcelela uNkulunkulu asekheli inkosi umkhumbule lo mntwana ngoba waba yiqhawe amen abantu sicela ukuthi ngale kwethuna abeyingilosi namandla ukhola umndeni wakubo abese ngena inhliziyo zalabo abasekhulu abakitaze zithamba inhliziyo zabo ngoba yena usengale usenamandla uthi ushembe ngishingane ehamba ihlwile indala nakwena usahamba emhlabeni ithi inkosi inyanga yezulu abantwana abaphuphumayo ukhuluma ngabantu abafa ngenxaphephe ingane yaphunyukayo uthi inamandla okwenza okuhle kuwophilayo inamandla okwenza okubi kuwophilayo ayiphikiswa nathina bombhenqama ngoba ayizange izalwe ayinasono izwi lifana lashembe mayithi ingeka moto iyadinga imoto kushiya ngezulu uthi musana ubaziwa abantwana abaphuphumayo bawelisene mazibuyeni okuthetha amacala benzele idingo zabo amen amba ukhuluma ngengane yafa ngenxaphephe eyafa umlokazi ngazangagama kanti wadala abangababoni bamdobela phansi wanyibilisizwe yaphuphumika kodwa leyo ngane ilwa nonina ilwa nomkwabo baningi abanjalo namhlanje abahluphekile abathi bamakhosana nobaba womafungazi kanti umafungazi abangaphambili abazange balibone na babizwa shiphiza yonke into uthi uNkulunkulu ke inamandla okwenza lokho kangakanani ingane efe ngenhloso noma sekuyini manje lawo ngenhloso sezokwakho amagumbi ukuthi zigunyaze ingane uthoma ngayifuni ingane akayibulala lezo ingane mase ibuthene makuphela 15 years akhushula 15 years ago sesino 15 years ziyinkumbi emkhathini ucabanga ukuthi izwe lokusebenza mawe bahlale eParliament ufuka zona qala zishaya imithetho phezulu kokuthopho balabe sebakhethe into ababusizwe uze bekhiphiza indolo bafumela bathi hayi akwesemthethweni ukuthi ingane yakhushule alikushule abanjani abakhushulayo thina abazalayo thina singazalwanga asisha umthetho ukuthi ugunyaza ingane ifakwe ibhayela labo basha umthetho abazilutho balawula ile moya ngoba khona imoya iyona elawula ingqondo zethu khona imoya eyilwana kodwa kuthiwa amadlozi kuthiwa abantu abangasekho kanti imoya eyilwana angithi kuzo kuthiwa khona isizwe kuthiwa zikhonza idlozi la idlozi la inyoka ibizwa ngedlozi nayo inyoka okhokho bethu benza izifungo nazi ilwana mase befa bayohlala eziswini zabo mase bevuka basigulise siso komajiyo babebahlale phezu bathi wena khona uhambe empuleni wena uyothwasela empuleni ahamba ngempela umuntu nomelela abona inyoka imgida imbathisa umqala kanti ukhokho wakhe owenza isifungo nenyoka mayesehambile uhleli nenyoka mayesevuka ufuka nenyoka Lucifer lo semphethe abantwana bakhe basezulwini ngizotshwaphuna nje ogodwa uNkulunkulu ethandile emini zobese sibala zonke inkomo uma ke usifile wena uqala ukufika lapha ekhaya oqala ukufika lapha ekhaya yini ekufanele uyifake emqondweni wakho lokhu usufikile ekhaya emphefumulo ukuthi ubuye uyohlala phansi nozalo lwakho ulibikele ngekhaya emphefumulo lapho unyazi ukuthi uNkulunkulu wasekheni ukhokha imndeni yethu aze ethula lezi thixo lezikade ibalo abese bageza ushene abalamuli bakhumsana umlotha baphathelelana phela amagumbi namazono nokubona ngezipho zamehlo ushembe ucela bethelela abahamba bonile emndenini amen ukholisa lwazi ezolumende wazo eziboshiwe thini zaxoshwe emndenini khona abantu abahamba beyongqingini
indoda lana indoda wesimamalana wesifazana bafike baboshwe emndenini abangeni ezweni lomndeni. Kukhona abantu emhlabeni bezilile banganakwa namhlanje inzila isiphenduka umnyama. Mawuthi akumajiya uthi wena ugcwele umnyama emzini wakini. Kanti kukhona ezalwazi zasendiwe ezahamba izilile zasedala ukhondolo abonke abantu abahamba bezilile. Iningi lezalwazi lezi zazodlungulu ezihamba kuqala abayeni bezingemuva. Mase kufanele kukhunyulwe ondlungulu ababasele bese ngakhunyula lo ohamba phambili ngomthuso wakhe emhlabeni. Kanti umbathisa inzila naye umyeni wakhe mayizihamba emhlabeni esenza ngakubo umbathisa inzila udinga ukuthi naye khunyula inzila. Yena othi naye qoshwe emndenini kuthiwa wena masondela akwazi ukuphatha indiza zethu wena ungamzazilile wena. Usho umuntu esakha iminyaka abesevukela ulapha adala abantu abazuma befa bazohlala naye udale ubumnyama. Nangangahamba ngesakwazi uzala umama ngo esayikhulula sona inzila ngane kwethu nayisebenzi lo akwazi ukukhulula inzila. Inzila ukhunywa emzini lapha nekhona mayibonkosi akwazi ukukhulula inzila. Kunje kuzemulisa akwazi ukuzemulisa lentokazi yakwethu. Uyihle fanele bonga ukuthi ngabonga ngane yami ukuthi idlulile eminyakeni yama-24 isayiphethe kahle nabenza umnomzana bese uyayibonga kuyona isiko ubonga ingane yakho ukuthi iphathe kahle. Isiko umhlonyana mayibonkosi ngoba kusuke kuhlonisa amabutho avukele ingane ingadlaliswa nabona. Amen. Wonke usizo siliphethe size nalo ekhaya emphefumulo masikwele emumva uma manje ekhona ushemba akafuna embuzi akafuna enkomo ungazwezwe akufuna emnikelo ushemba ufuna inhliziyo yakho evumayo mayibonkosi. Inhliziyo yakho nebengavuma ushemba uyayithatha ngoba phela ushemba ukwenza kwenzeka uyayithatha ayogabisela abantu bakini ihoko nathi naye ngane naye insipho akeza abantu bakini ngensipho nenhliziyo yakho ayiphendule ihisophi ayiphendule umlotha ngathi umndeni wakini ayiphendule into intethelelo bakhuphisana umlotha abantu bakini ngenhliziyo yakho ephelele. Ukunikela ngembuzi nangomnikelo wenkomo ephakethe usuke kuyisiko nje sezulu mawuya kuNkulunkulu angithi baba mawuya kuNkulunkulu uyocela kuNkulunkulu ukuba impahla inkomo nembuzi neziqabethe ukudla ngithi baba isho kuwe nje uyisiko lasezulwini kodwa uNkulunkulu akaphoqile. Mawungena nayikhale phezulu khona abantu abayizimpa abafana nami nawe abangenani ukuthi abantu bakithi abakhiphe igodini zosiza abakhiphe ikampokweni abakhipha ekuthunjweni ekuthethuleni engazange enze lutho ngokusebenza nephela nenhliziyo yakhe evumayo. Uma kodwa manje ekhona kuyatusa ukuthi sithole ibhuzazana ithokazi imbuzi ezingakakhwelwa izona eziqhakaziswa ukuthi siyisebenzise ngoba izalana phambi kwaNkulunkulu ungene uya ezulwaneni ngezulwana ngoba uhamba nezulwana ngezulwana ithi inkosi ngezulu ufuna ukwazi umndeni wakini ubobani inwele zekhanda lakho abantu bakini mawuhamba nompoyi ubaleza umpoyi nodadweni uyihlele zakini hamba nawo lezo izulwane ngezulwane lempatho iletha phambi kwaShembe imbuzi ithi mayizala ingene ezulwaneni zakini. Ingawo kuthiwa kuyanconywa ukuthi sukuma phela ungahlali phansi bezudala ngoba nali isibaya samandiyela ngithenga khona lezi zesilungu hayi ukuthi ayisebenzi yasebenza kodwa kunconywa ukuthi asifune ezesintu. Ngoba zona ngana uShemba akayihlaba akazenzi lutho ayidedele nayifuke izalana bese kwanda ibusiso kuphela amacala emndenini ezulwane ngezulwane. Lezi zinhlobo uShemba unikeza ngazo kwenza imicimbi nasemndenini nakuphi nabahluphekile abanike ziyahlatshwa lezo. Lezi uyayidedela nayifuke uthetha amacala ngazo mayibonkosi. Imbuzi yokuqala esela ngayo uthi nombani othi unenkinga akaqala athole yona amandla mayekhona kodwa ulalisiza amandla mayekhona isibuzazana esokuthuma siyakuthuma thumekile wakithi ebuhleni bamanazana ungene malibeni ngalotshani thumsikizana wehle ngawo njalo udlule kobaba nobamkhulu nomama bethu nogogo bethu nokhokhokazi bethu esizukulwaneni sokhokho bokuqala uzofika
esizulwini sokhokho bokugcina abaphambuka endleleni bangena emahlazweni ingakho kunomthandazo othi ngaphambuka endleleni ngangena ehlazweni labo khokho esimthuma bona uShembe abokuqala abaphambuka endleleni yokulunga emndenini akhonza ithixo emndenini bafaka abafana emndenini balanda imidlalo bayifaka egcekeni baphambuka endleleni yokulunga abantu bakulelizwe babephila ngezwi ingakho nemvelo babexoxa nayo babexoxa nemvelo nami ngiyayikhumbula kancane imvelo ngiyibonile kancane sathi masakha ngakithi emapoleni sithi ubumba udongo sasathi inkomo sibheke zithi iqhathi inkomo sithi phakamisa amehlo kuyalusa ngakithi ngoba indawo egcwele amameshini sithi yabo seyigcwela seyivalekile inkomo ayisatholakala asazi ukuphuma sibheke ngakubo bezane siye esihlahleni lapho yabona lapha esihlahleni mawashanga ucelemba wavela inxeba uhlale kungenele izilwane ekuthiwa amaphuphu sifike sikhuluma nawo sithi maphuphu ziphi inkomo zoba umkhuleli siphakamisa amakhanda zonke kanye zikhombe entshonalanga silandele khona siyithole inkomo wakuseyimvelo thatha amathe wathimisele esandleni ubuze inkomo zoyihlo omkhulu washaye aphuma atshaza amathe ulandele lawa alandelanayo uhamba uyithole abantu babesakhonza imvelo ngikhumbula kahle ubabekazi wami wayithi uma yiqhubula isihambo ekhaya afika asigule abesethatha iqoma libeke phansi abesethatha inhlamba la bese ayiwela ngaphambi ukuthi ayiwele wayeshaya imfiyo abiza umoya uthule kunqaba ubona umuntu bese aseyawela uphuma amakhafitha athule ngapha nangapha abese egcina athi useyavala bese uyaphela umoya abantu babesakhuluma nemvelo bese zwana nomvelo nqaba uShembe phela uyimvelo eyoqala imbuzi ukuthi imthume uthumekile uthi sele usibuthele bona ke inkosi mawubafika lapha ithixo zabo inkosi uyishiye khona emathuneni ezigodini zosisi ukhona abantu abafa beyothwasa abaye beyothwala lo muntu bayevuka bayidlozi endalo kuzoba njani phezu kwegazi lakho eqhosheni bamakhanda ke emqatsheni amathamba kuzoba njani uzobahlaza ungezwe umkhulu wakho mayifele ejoyintini kodwa kuze kawo isitombazana lapha ekhaya baze bayiqamba igama ukuthi ufuze umkhulu wakho kwayida kwandala kanti kuvele owafele khoyini ke umkhulu noyikhuzi ngani mayihlala kukantombi yakho ngeke nenze lutho loyi mayihola ngolwehlanje yohlala kantombi yakho yozibuye ngomsombuluko ngasenamali kanti landa ikhehla ithi mntanami umntwana wazethule yami ezami lezinkomo ngeke uyidlele lapha ekhaya mina ngafela mina ekoyini mina phela indoda efele ekoyini yaxoshwa mndenini ngoba uvusa umzayisi sisifune sifune njalo zala amadoda njalo lapha ekhaya phela uShembe uyakwazi ukubathela intethelela abantwana abasondeza emndenini phela uShembe wafika emndenini wakho waguqa kuphela umuntu wakini bonke bayithoba bayamazi umveli nqabe noma bahamba bengamazi bayambona ekufeni nawe ongakakholwa ukuthi uShembe uNkulunkulu uyombona ekufeni asazi ngoba naye ingane oyithuma thina loba singathunywe endeni bantwana bakhe basezulwini bayibonga Nkosi ngizocela uma lapho ezinye izifana siyibale nini bayibonga Nkosi sengathi uNkulunkulu asekhena ngasipindlebe ekhapile amen singajaha lo mthandazo lothi ngilandela muphi indlela indlela ngapha asimlindi uShembe uzosifundisela ulwazi lwezulu mayibonga Nkosi okhuluma ithoba bengicela umkhando wengcwele wasezulwini utetela undaba ezitha waka Magwazi abeke izwi lithunywe imindeni yakhe phambi kwamndenami amen ngeke Nkosi usebenze nje ekhantini ezwini amen Magwazi abanye lapha ngebabekela bonke abazalwana bangaphansi kwemphefumulo amen sengathi ngiyayiqiza nje kayikani umphefumulo wakho engasekho singabe impesheni
athi ngidlala la hostel into akhona hayi ngihamba yena inkosi yami umkhulu amen ayingani ingani ihamba ngohambo lomndeni ihamba lomndeni nje kusishiyela ekhaya siyafika ngizokhulumela yona-ke ngiyithula nje ukuthi baza kumagwasi singaphela Amen bazalwane ngaphansi kwekhaya lemphefumulo lukababa uNyazi Lezulu. Amen. Lokumayo inkosi yakamagwaza enkandla oWebete. Amen. Ngisukuma nje kakhulu nokuthokozela usuku lwanamhlanje ukuthi selizelwa fika. Kade sasifisa singaba amagwazi ukuthi kufike lolu suku. Selifikile ngiyathokoza kakhulu. Ngiye ngafika enyakeni odlule. Ngihamba nabo omkhulu laba sizolalela ukuthi uma ngifuna ukuthi ufike ukhipha abantu bakini igodini zethu zilobumnyama yini okufanele ukuthi mayenzeke. Cha safika ubaba Majiya wasichazela ngendlela asichazela ngayo. Sanelisela sahamba saye emuva sayohlala njengomndeni ukuba silungise phela siphokophele ukuthi siye phambili kulokho esasikufikelela. Lebala-ke sikwazile ukuthi sihlangane nawo wonke umuzi wakithi. Okuphi ngoba sihlukene kakhulu akusho ukuthi umuntu owakamagwaza ingobe ngaphansi kwami esizweni kuphela. Amen. Ngisho abakwamanye amakhosi abakwamanye amakhosi kodwa ikhanda labo liyimina. Amen. So ingakho-ke silapha namhlanje size ngokuzokwethula iy'mpahla esizocela ngazo ukuthi ubaba uNkulunkulu uNyazi lukwazi ukuthi lusikhiphele abakithi abahamba bengezwene abaphuphunyelwa izisu konke nje lokhu okwenzakalayo abafa empini abafele emajele bekwazi ukuthi bekhululeke sikwazi ukuthi amakhaya obaba mhlambe kube khona ushintsho silibonayo. Amen. So ingakho-ke nje silapha namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu. Kancane ukuthi phela uma ukhuluma endaweni kaNkulunkulu ubuye nawe ube ngaphansi. So okunye ebengifisa ukuthi ngikudlulise lapha ngaphakathi ekhaya lababa uNyazi Lezulu ukuthi kunento engayizwayo eyenzeka phambilini kodwa-ke bengingekho bengiseyibhungu nje nami ngiyifune amatoho lapha nalapha. Uma ngizwa-ke kwafika inkosi uthi ngoba ngizalwa kithi kamagwaza wathi malifika uthingo lapha ekhaya ukuzokhulekelwa umkhulu wami umfundisi uMagwaza ukuthi lucela indawo yokuthi wakhe umuzwalo lapha ekhaya. Uma ngabe sengucubungula-ke lokho sengikusesha ngikuthola ngiyathola ukuthi ubaba ozala mina akakwazanga ukuthi alwamukele ukuthi so nalapho ngizomcelela impehlelo yena ubaba ongizalayo ukuthi waphunduleka ngazi ukuthi yini yamphundula umuntu owumshana ophefana nowala ekhaya. Amen. So ngizocela nje kakhulu impehlelo ukuthi uNyazi Lezulu
ongakwazi ubaba wayengazi ukuthi wenzani ngiyathokoza. Amen. Sithemba uphamu yazo lezi. Sibonga amazwi aqhamuka nabezitha ahlakaniphile nakuphila. Lolo phetha ngayo nabezitha udabula ukukhulu engadinga abantu bomhlaba. Siyangibongela ngoba senizwile nizozama ukuhlakula isimo eyonakala kokukhulu. Kodwa lelo daba ohlolo nabezitha siyabisa nathi ukuphelezela. Fanele liye ngqo uNkulunkulu onikhuluma ngawo uthi ngonkosazana kuhleli isegolide ngamandla. Fanele uyolona nabezitha kuyoguqa kuyobhuquza. Izwi lophuma kuyena lobe liphelele. Ngoba ile thinta yena sikusana. Amen. Njoba thinta yena nje ungumfula lo ozogeza ongakwazi. Umfula ke mawudungile akwazi ukugeza bona. Uyawulinda uzucwela. Mina ngizobe ngiyocwebisa umfula nawudungayo. Kodwa kusho ukuthi ngeke uNkulunkulu ayibuyele impahla zethu. Uyena waziyo umkhihlakalo ukuthi uzoyibekaphi. Uze kufike nina mathupha futhi ungathumeli indaba ezitha. Wena impela yoguquka uzoguqa ubaba. Sicela ukuzwa uNkulunkulu ukuthi ithetha kanjani icala indalo. Ucela kanjani uxolo. Ile uphuma kuyena uNkulunkulu ngoba kuphelele indaba ezitha. Abangeli bakithi labo ehlezi nabo lapha ekhaya. Amen. Akubona abangeli abasha. Socela ngokukhulu ukuyithoba abangeli bazosibusisela. Sicela ukubuyisela umsebenzi kaNkulunkulu ehlabelelo sekhulu namashumi ayisithupha nayo 164. Sicela abashumi bakababa onenizwe kuvulekile kungafanele asole ngaso. Inkosi usuku abangcwele.